kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama ku-Pastor Nick channel yeflick isicelo wenza ukubaleka nokufanele ukulike usubscribe nokuthi ube member le channel uma uyimember kuba nemali engango-9 rand ngonyanga yithi qo lapha emgqonyeni ifaka nje nawe uphonta isisifaneni ikhona ne-account number ngoyisebenzisa ukuthi uyafisa ukunikela ngaphezulu kwalo 9 rand ufuna ukufaka ukuthe xaxa ungakwazi ukuthi unikele kuyakulazile abantu abasizakala kakhulu kwi-channel ukukhombisa mhlawumbe i-appreciation uyakwazi ukunikela lapha yana noma ukuthi unawo imali uyakwazi ukunikela lapha yana uma ungifonela usensa le number isebenzise kuphela uma ungumlandeli le channel uma yena umlandeli le channel nami ngoyisebenzisi abantu baya WhatsApp baya text of which is something that I don't like ukutext umuntu noku-SMS umuntu. I don't have SMSs to respond and I don't use WhatsApp to respond to people. I don't communicate on WhatsApp. WhatsApp is there for some reasons, so don't use it. Ungangifonela ekseni ngo4 noma ngo11 ebusuku. So abantu abangasiya abalandeli bale channel they always call me around 4, 5 ekseni, 3 ekseni nango 11 ebusuku. Abanye banalo mkhubo ukuthi bathathe le number ayithi angimiss call. Athi uyatutha ukuthi yasebenza le number inumber yasebenza lo so if awusumlandeli le channel vele uzongiputhe ngoba uyazi inumber yasebenza cannot put inumber la engasebenza yabona. So sibhekela iphupho lika Siphiwe Jamela 11:25 futhi kusho ukuthini uphupha udokotela kumele acooperate kuyacelwa into wena Siphiwe awuthi ufuthini uyacela ngicela ukubuza yabo ngoba ukhuluma nomuntu la ukhuluma nerobot. So number 1 into esizoyisho ukuthi uma uphupha la udokotela kuupha wesithathe njengoluhle kakhulu uma umbona olungakhomba la ukuthi ngalindela isimo senhlanhla nokubuziseka impilo enhle futhi ende nempumelelo emkhakheni wakho. Deuteronomy 15:6 ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakubusisa njengokwethembisa kwakhe utsheleke izizwe ezinenkepha ungatsheleki lutho kuze uyakubusa izizwe ezinenkepha zona azikukubusa wena. Number 2 futhi uma uphupha udokotela kuuPaul uhluma umbona lengabe nje lusho ukuthi uNkulunkulu usethumele ingilosi ezokusiza ngesikhathi esinzima sosizi olukhungethe. Kwaba seKolose 4:14 uyakukhonza kini uLuka uyakhonza kini uLuka inyanga ethandekayo noDema. Number 3 futhi udokotela kuuPaul uhluma umbona lungabe nje lichaza ukuthi uNkulunkulu usethumela ingilosi yokuphila kuwe futhi uzolithola usizo oludingekayo yabona. Genesis 50:2 uJoseph wayala izinceku zakhe izinyanga ukuba ke zimgqumise uyise ngemithi izinyanga zamgqumisa ke uIsrayeli ngemithi. 4 uma uphupha udokotela kuuPaul uhluma umbona kwesisikhathi lelichaza nje umkhuleko wakho suzwakele futhi sesisondele isikhathi sokuthi uthole impendulo noma ke uthole ukuphulukiswa nosizo oludingayo. NgokukaMathewu 9:12 ekuzwa lokho wathi ke abaphilileyo abadingi inyanga ngabagulayo bodwa. NgokaLuka 5:31 waphendula uJesu wathi kubo abaphilileyo abadingi inyanga ngabagulayo bodwa. So number 5 siyavala uma uphupha udokotela futhi kuuPaul uhluma ekwelapha lusho ukuthi ke ngenze kuzosinda noma uzolulama uma ugula noma kuzosizakala uphinde uphume ezinkingeni lezikhungete. uJeremiah 33:6 bheka ngiyakulethela impilo ngokuphulukiswa nophulukiswa ngibelaphe ngibambulele ukuthula nokulondeka okuningi. So la uma iBhayibheli likhuluma ngenyanga likhuluma ngama-physicians libabiza ngenyanga but bawulifunda ngesingisi lithi odokotela. So thina igama elisebenza odoctor. So igama elithi dokotela doctor igama elisuselwa from doctor bese kuthiwa dokotela doctor Afrikaans ethi doctor iAfrikaans then but ngokwesizulu inyanga umuntu omelaphi lo futhi umuntu omelaphi ngesizulu mawuthiwa inyanga ungabe siyaqala ukuthi inyanga udokotela inyanga ngoba igama elithi dokotela is from Afrikaans doctor noma ke doctor kodwa nje from doctor then udokotela kodwa thina sithi inyanga noma umelaphi. That is why iBhayibheli liseme abelaphi libathatha njengeinyanga odokotela liba reference as izinyanga. Siyabonga kakhulu kodwa ke nabe yabisenze kuphela ungamlandeli futhi ungama WhatsApp ungam text na SMS.
siweni phansi namatulu sikuleka uyu baba siweni phansi namatulu sikuleka uyu Jesu siweni phansi namatulu